Wenzani uganga wena? Ukwazi ukugxeka intombazane esencane elotsholwe yikhehla lakwaShembe. Intombazane eletha isithunzi kubazali bayo ngokuthi lotsholwe bamukele ilobolo ngenxa yayo. Ikwazi ukugxekwa uwe leyo ngane leyo. Wena njengoba unoyisihlilingi njena ungasazi nokuthi waqala ukupetulo ubani empilweni yakho, umuntu nje wakubreak ivirginity awusamkhumbuli ngisho igama lakho ukuthi kwakubani, indlela okade ngayo ngempela wazipetula. Ukwazi ukugxeka ingane eyovusa umuzi wenye indoda, ube wena uhlulwa impilo, uhlulwa ukuzibamba, ukumanje ubhema ngisho insangu, uyisidaku lale emaklabhini, ubhejwa ngebhodlela likabhiya. Ukwazi ukugxeka ingane abazali bayo abamukele inkomo, bamukele ilobolo ngayo. Ingane eziphathe kahle kwaShembe yaze yalotsholwa. Ukwazi wena ukuzoyikhawuntela iminyaka ukuthi ineminyaka emingakanani? Wabheja uneminyaka emingakanani wena? Uneminyaka emingakanani manje? Suke walotsholwaphi wena njengoba ugxeka izingane ezilotsholwayo nje? Usuke wena wavusa liphi ikhaya? Usuke wavusa muphi umuzi? Wakwalotsholwa kona ngempukane. Wena mfana njengoba ubhizi udlala ugwayi, udlala insangu, njengoba ubhizi njena uyisidakwa unephuza face, uzogxeka amakhehla kwaShembe ngale phuza face yakho. Yona ingane yakho usuwayihlawula wena sihlama, njoba ubhizi ugxeka ikhehla elihlonipha umuzi wendoda ngeinkomo. Wayihlawuli wena, wahlawulwa nje wena-ke nje wahlawulwa wena. Noma ulandelwa amabhadi okuthi wena uhlawulwanga, ingakho nawe ungahlawulanga izingane zabantu nje. Njoba ubhizi wena udlala ngezingane zabantu, ulobola nini wena? Ulobola nini njoba ubhizi nama-ID abantu abalobolayo nabalotsholwayo? Wena ulobola nini? Ulotsholwa nini wena njoba ubhizi nama-IDs nje, ubhizi nama-ages abantu abalobolayo nabalotsholwayo? Wena ulotsholwa nini? Ulobola nini wena sihlama? Wena mdidi wenja awuhlukane nezindaba zabantu abalobolayo nabalotsholwayo, ngoba awukazi ulobole ndawo futhi awukazi ulotsholwe ndawo. Uyisifebe nje, uyisihlama, uyiphara, uyinje umgodoyi wamasimba nje. Ayikho into oyiphilela emhlabeni ngoba awucabangi nokucabanga ukulobola wena nokulotsholwa. Uthi wena awusawufuni umshado ngoba ingquza yakho seyaphela, iphelele emaklabhini. Alikho ilokisho ongalazi wena, uhamba uvakashela abafana sifebendini. Ubhizi manje ugxeka izingane ezine-future, izingane ezilotsholwayo, uzibalela ama-age, uchecka ama-ID masimbenja. Yeka nje ukusijwayela kabi. Sithi phezulu ngamakhehla kaShembe, phambili sithi phambili ngezingane ezincane ezilotsholwayo zihambe ziyovusa imizi yamadoda. Sithi phambili ngalezo ngane, izingane ezingabheki i-age ebese zenza izinto zamasimba ngama-age azo, izingane ezazi ukuthi age or no age ngazalela ukuyovusa imizi yabantu. Sithi phambili ngalezo ngane lezo. Wena ubhizi lana ubhejwa ngama-aistropers, ubhejwa ama-blesser, kodwa ubhizi ukhawuntela izingane ezilotsholwayo, uzikhawuntela ukuthi zineminyaka emingaki, zilotsholwa abantu abaneminyaka emingaki. Wena wavulwa uneminyaka emingaki sifebendini? Yeka nje ukusijwayela kabi wena. Lezi ngane at least zilotsholiwe, at least izifiso zabazali bazo zifezekile. Angithi wena waqala umdolo usafunde eprimary, wadliwa o-driver bama-taxi no-conductor. Namhlanje wena la usebenza khona ungene ngengquza. Ubhizi lana uzokhawuntela izingane ezilotsholwayo, uzikhawuntela ama-age. Wawungakanani wena uvula umdidi? Wawungakanani?
awuyeke nje ukusijwayela kabi ulodwa usinukisela umlomo awufocus nje empilweni yakho. Lamakhehla kaShembe enza into eright kabi ukuqoqa lezi ingane ngoba ngokwesikhathi esiphila kuzo lezi zinto zifeba into ongayazi zinedemoni lezi zinto zihlezi ibatshwa lezi zinto lezi uyabona. So lamakhehla kaShembe uma ngabe eyiqoqa lezingane eyilobola ngeinkomo zihambe ziyovusa noma ziyokwandisa imizi enza into enhle kabi lamakhehla kaShembe. Yeka nje ukusinukisela umlomo namakhwapha anukayo la ko TikTok ulode uzojaja izingane ezilotsholwayo, izingane eziletha isithunzi kubazali bazo ngeinkomo. Wena ubungalotsholwe ndawo ubuye futhi ungalobole ndawo ugona izingane nje uhola iqolo lezingane ezingahlawuliwe. Awubazi ngisho baba balozo ngane ezinye zazo. Kodwa ubhizi uzosijwayela kabi lana uzokwahlulela izingane zakwaShembe ezivumile ukulotsholwa nabazali bazo kwavunyelwana. Kwanganakwa iage kwanakwa into ebalekile okulotsholwa kwentombi. Yeka nje ukusinukisela ngamasimba omlomo. Kade niyasidakelwa.